Hello everyone, hope right suku lakho luhamba kahle. Namhlanje nginizela nezindaba ezithinta umthandeni wodumo leParis kanye neGucci. Esazi sonke ukuthi lapho usuke ecula nabantu besifazane ababili uMahu kanye noLwandlunkulu. Umthandeni-ke ubezihambela nje kwaqhamuka amantombazane amabili acela ukushutha naye wanganqaba-ke wavuma, kanti uzothi esashutha nala mantombazane kwenzeka imbidumehlwane. Sabona umphambili wakhe usuqinile ebhulukweni okuyinkomba zokuthi ubesekude esejulile ngokomqondo ngenkathi labo sisi beshutha naye. Kwabonakala ngaye-ke ehlisa iskibha sakufihla lento eyenzeka ngezansi kwenkaba yakhe. Into-ke sizibuza yona ukuthi kwakuba njani ngalesikhathi esestudio noMahu, ngoba sonke siyazi ukuthi uMahu uyathanda nje ukuthi ngesikhathi esiningi ayidlele kancu aveze amathanga, ngoba phela le nsizwa isizivezile ukuthi inemizwa esheshayo. Ziboneleni-ke ividiyo ngalento yamthandeni nalamantombazane ashutha naye ashona khona-ke. Okay everyone, nimbonile-ke umthandeni enza ezibukwayo, so na ungakhohlwa ukuthi comment down below umbono wakho ngalolu daba lakhe umthandeni. But anyways, sivala lapho-ke ivideo namhlanje sibeka ungqi. I really hope you enjoy le ivideo namhlanje. If you did, ngiyacela ukuthi smash leyo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.